Sibukele lokhu mawukhetha ungawamlotshwa ngihamba nomfowethu la usinethemba naye ngawamlotshwa iqembu lethu lakamaskandi sibiza ngomaganga. Sicela nje ukubingelela bonke abathanda umculo wamaskandi noma noyeluphi uhlobo lomculo likhona omaganga laba iqembu elidakwa kwaceza esigodini samaBrush. Iqembu lethu kwesisungule ngonyaka 2014 ngangisafunda ngapha empangeni ngilisungula sasibambisana nomfowethu kuze kube manje. Siyibize ngomaganga ngezizazo ukuthi siqale sayibiza ngamanye amagama. Kwasho ukuthi ngoba sikavelela kakhulu sezwe esesetshenziswa abaculi abadumile kunathi sasibona ukuthi ngoba asifuni bese kuthiwa khona esizenza bona. Sakhetha ukuyibiza ngomaganga. Omaganga ngesithakazelo sawamlotshwa. So abantu baye bebuza kakhulu ukuthi leli gama lisuka omaganga lesithakazelo sakithi okuyiqembu elidominate kakhulu abantu bakwamlotshwa kodwa bakhona ke nabakwezinye ibo. Eqenjini lethu abahamba phambili yimi nomfowethu bese kuthi abasiza ngama-backing umasondeza umfowasithole osemenmont kwezamabodyguard. Bese bebakhona abafowethu lapha nawo umthobisi umfowamlotshwa abakhona kanye nabo eqenjini. Sesinane enhlahla ke sinane brand esisixhasile okuthiwa meaning of Africa kulo msebenzi wethu esiwenza ngokubuka nje isasasa lethu. Ama-album ethu sesinawo abafowethu amabili khona esikhiphe ngo-2016 ephelele yayithi izinto ziyenzeka. Saphusha kwathi ngo-2019 sakhipha yesibili ethi izimani kwenzeka okuyiyona lena esisaphusha yona njengamanje. Enengoma ezimnandi kakhulu bafowethu mawufuna nje ukuyithola zikhona lapha ku-YouTube khona i-channel yethu omaganga uyothola ingoma zethu lapho khona. Uma ukuthi kanjani sikhona na ku-Facebook ipage lethu omaganga ulike lapho ubuza ufuna ukubuza ukhona ukuthi uxhumane nathi okanye nokuthi umsebenzi wethu uzothola kanjani uyothola ngapho ukuthi uxhumane nathi lezo ndaba. So siyakhona ukuthi sikuphushele masibona futhi asikhona ukufinyelela lapho siba neminye imizamo ukuthi ingoma kodwa ugcina unazo. Omaganga laba futhi sisafisa kakhulu ukuthi siphumelele siye phambili sicela nje support kubantu. Asizileke ngempi thina ke umuntu esithi mhlambe simbukela phansi okanye mhlambe sithi lo wenza ngcono kunobani. Bonke abaculi abakhona endimeni siyabahlonipha kakhulu futhi siyabukela kubona. Yingakho ngisho sidlala lapha eGingcini asikho thina isandla esisehlulayo ukudlala. Ayikho into esingayidlala ngesigingci edlalwa umuntu ophilayo nje nathi sizoyidlala. So azile ngempi bafethu sishaya nje ingoma phela sicela nje support kakhulu kubani. Mhlawumbe ungabeka namfowabo. Cha lo bengalalo njengoba seshilo umfowethu usinethemba. Kodwa umculo bangibiza ngoSikadlema. Bafowethu ngiyacela nje ngoba khona ngiyacezela kakhulu lapha kwi-support. Umculo wamaskandi bafowethu umculo esiwuthandayo kakhulu. Ngiyacela nje bafowethu nisinikeze support kakhulu. Yabona nje lapho ku YouTube omaganga bathola yonke nje indawo nje umfowethu besichazile beseqedile umfowethu. Ngizothi nje kakhulu bafowethu umculo wamaskandi siyawuthanda siyacela isupport. Ayike futhi umculo engathi thina asimlaleli wonke umculo siyasiza. Yabona nje siyamlalela umculo wamaskandi wonke asike simkhethayo ukuthi ubani kanjani ukuthi ubani kanjani. Umculo wamaskandi siyawuthanda wonke. Mhlambe unezezela nje ngathi okunye okubalekile. Inhlelo zethu esinazo bafowethu kunama music video sesiwenzile akhona na ku YouTube abasishilo. Bese ukuthi ngenxa yesimo lesi se-lockdown esikhona njengamanje bese ithi masedlula nje sizodedela isingile yodwa. So abantu behlale nje beyilindele ukuveza nje abantu ukuthi sisekhona ngoba isisuke yasiphazamisa kakhulu lento ezinhlelweni zethu bezikhona. Bese sicela ke nakho kubalekile kubahleli bemicimbi bakithi sike sivele lapha emcimbini emkhulu obucuzeko obaqulusi
mningi kakhulu imicimbi esike sayihambela oveza ikhono. So siyacela kakhulu bengadinwa yithi beqhubekele nokusiqasha besisupport beseseke lapha nalapha. Sibe nanomcimbi ke bafowethu okubalekile okunye oba la kwaBrush njalo ngoDisemba. Kunomcimbi ohlelwa Omaganga lapho. Siyacela kakhulu abangakhona ukuxhasa mhlawumbe ngomasipala noma ubanje ungakhona ukufaka isandla noma abe yini basixhase kakhulu basafisa ukuyibona indawo yakithi thuthuka. Kuloya mcimbi ke sisuke singawuhlelela kuphela ukuthi siperform. Mase lapha sibe nama motivational speakers. Abantu abazomotivate umphakathi nendlela yokuphila ukuthi senza njani. Kulokhu yana nje kwakukhona ostability wanathi abantu bezojackson umphakathi ukuthi umuntu kubaleka kangakanani ukuyisebenzela upusha impilo yephambili. So siyafisa kakhulu ukuthi lo mcimbi uhlezi uphumelele yaphambili. Siyacela kakhulu support kubahleli bemicimbi. Bese ngibonga kakhulu Nkosi yami abantu bakwaceza bebonke. Isupport kulabo abantu angiyazi mina angiyazi. Ngiyabona ngeke uzusho ukuthi abanye babo abantu nje okhule nabo bakwazi. Yonke le ndawo ngendlela abasupporta ngayo ngekufisa ukubabala kodwa ngebaningi kakhulu. Yabo ngababala kushonela ngasiyabonga kakhulu bafuthi support enisikhombisayo. Futhi sanethembisa ukuthi endimeni sisekhona kusazoyiyo. Yebo kunjalo nje bafuthi. Emculweni wethu esiwenzayo ke bafowethu ongakulindela thina masicula sibhala ingoma ngayo yonke into eyenzakalayo esiyibona nje ukuthi le mhlambe singana indlela yokuyivezela abantu ukuthi beyiqaphele noma sibaxwayisa noma sisho nje izinto esezike sasendlela. Sibhala ngayo yonke into, uthando, izinto ezenzeke emakhaya, izimpi, igameko nje ikhona ongayicabanga. Ngenze nje isibonelo kunengoma lapha kule CD yethu esigcine ngayo ethi simani kwenzeka. Le ngoma ikhuluma ngabantu ebebekade bephila kahle phambilini ukuthi ke empilweni ungathi izinto zakhambela kahle bese bakhona abantu babukela phansi ngoba impilo iyashintsha. Ikhuluma ngento ayifane naleyo. So izinto nje ezenzakalayo kube ngenye ithi ngikhulekiseni isuke ikhuluma ngathi lapho ithi siyafisa ukuthi abantu bonke bekholwe bebhekane bemazi uNkulunkulu. So ingoma zethu sibhala ngana mabe yini esuke sibona ukuthi ingasiza umuntu othize ngaleso sikhathi. Yenza ukuthi umculo ke sifisa lokuqhubeka nawo thina ukuthi siyawuthanda kakhulu oqala. Ukuthanda kwethu abantu basuke basikhombisa support ngalendlela. Manje sekunzima ngisho ngathi ufuna ukuhlehlela emuva. Abantu bayakhala ngapha nangapha. Kumanje nje basifuna umsebenzi ngapha nangapha bathi anisenzele okunye anisenzele okunye. So lokho kugcina kusikhuthaza thina. Kanti ke nokubukela nje abaculi bakithi ikakhulukazi lawa amaskandi bekade bebukele kaphansi. Indlela sebephumelela ngayo kwathina iyasikhuthaza. Ngenza nje isibonelo lapho ukhuzani bongosomthandeni uFamanqele obabuthokozani langa obabushwi ngendlela asebephumelela ngakhona kwenza ukuthi nawe uthola amandla ukuthi nami ngiyafisa ukufana nalabo abantu. Umculo wethu ke uyashintsha kakhulu. I-album yethu yokuqala sayirecorda noma ngeke ngisho ukuthi ngikhona mhlawumbe ngigabazayo ngayo kodwa kwakusengamandla ethu. Ushintsho selulukhulu kakhulu emsebenzini wethu esiwenzayo. Yabona istudio besikusona kulokho sinamandla kakhulu lapha eSilver River eseThekwini ukuze bomvu. So lokho kusinika amandla nathi ukuthi umculo wethu ancancane salibona izinga liyakhula ngisho nemicimbi uyathuthuka kakhulu nemicimbi ukusubona imicimbi esitholala kuyona ukuthi sekuyimicimbi ephezulu impela. So umculo wethu uyakhula kakhulu. Siye sikufiseke la komasipala beyindawo ngendawo siba nenkinga mayelana nemicimbi ukuthi imicimbi basedeni kakhulu abayihleli imicimbi mhlambe eseduzane nathi okanye mabeyihlelile eseduzane nathi ukuthi mhlambe la abaculi abasuke besavelela njengathi bagcina bevaleleke okanye kuthiwa bazoyiveza bengatholi lutho ukuthi usuka endaweni ekude ngetransport nani. Siyafisa kakhulu omasipala ukuthi besikhumbule nathi uma kukhona imicimbi abayenzayo besinike lokho okuncane abangasinika khona ngoba nathi lokho ikona ukusinikeza amandla. Futhi kusasa mase siphumelele asifuni bese kuba sengathi mhlambe ngoba kuyaye bese ngathi abamculo uyayijela uma engasafuna ukuperform endaweni yangakubo kanti indlela ebebemphethe ngayo esafufuza ethe sevelele bese basengathi mhlambe unokunqikaza kanti yiba abantu abanamandla endaweni bengamniki ithuba okanye bebengamnaki. Siyafisa ukuthi isupport ibe khona kumasipala nezikhulu zonke engakhona ukusiza amathi sesavelele.
sivalisa bafowethu sicela ukuthi abantu bephile. Sisabadinga kakhulu futhi siyabathembisa ukuthi sizobenzela njalo kuhle omaganga laba. Sikhona ke na WhatsApp bakithi mawudinga thina nje. Inamba izobhala lapha escreenini or WhatsApp mawufuna ukuxhumana nathi. Ingoma engicela izivalise ngayo nje ethi Christmas hlangana ukholekela mfuthu. Usavuleni awukholekela. Lena abantu abasazi ngayo kakhulu. Ngaze kuthiwa sakusingathi.